Situ Jaiva lo, abamaziyo, abazange mom. Khuzani lo, abamaziyo, abazange bam. Ngiga lo, abamaziyo, abazange bam. Smira lo, abamaziyo, abazange. Bafowethu sanibonani babukeli bethu abahle. Ingiga ngamadlalela umfo wamakhalibhodi lo umfo waNdlovu silana ke ukuphi la konje kuse Attrashville stadium se Super Sport la sikhona sizoshaya igame yethu ye practice senza show ukuthi ngesonto siyayithatha le yandebe leyani siyayithatha impela le yandebe ngesonto sifuna ukuthi siphumelele kuleli ground leli sesi right sesazi kahle ukuthi indebe yethu le elapha yana eVet siyayithatha engingakusho bafowethu asipheleleni sonke ke lapha eVet stadium ngesonto ngo-10 nje sobe sesiphakathi sonke thina abantu abafike kuse early uzokwazi ukubona igame ye hip hop kanye negqom qala ngoba yona ezoqala ekuqaleni amathikithi ayatholakala ke kuyo yonke indawo kuthengwa kuyo amathikithi futhi ayaphela ke abantu abaphuthume bese ngithi ke ngomhla ka-30 ka ayidibane ke kwimpucuzeko sesoshaya iginci ke manje ayibhola live nakhona njengoba nebhola silikhahlela live nje bukhoma la bafowethu ke asiphumeni sonke ke siyobukela ama games ethu amahle aniphathe amaphepha la sekukhona nemali ke manje number 1 uyawina 100,000 rand angithi kunjalo mfowethu number 2 50,000 rand kanti ozoparticipate nje ozoba khona egroundini 25 yabo siyabonga bafowethu lo 100,000 owethu ke thina ngicela mfowethu ngithintele lapha emsebenzini yenu uma Jaiva ngathi sekhohliwe ukuthi umculo amaskandi bafowethu ke kusasa lokho kusayo asihambe nise kwaMayimayi sifike lapho sithenga ingoma kaJaiva Zimnike lapha ethi ulala wagogo lobhude mdala bese masishaya igoli soqeda lapho siye ekhonini sifike sithi ekhonini lapha iyaphuma kusasa ialbum kaJaiva Zimnike bafowethu ama AK47 isihloko sakhona esithi bayede izophuma kusasa wonke umuntu akashona kwaMayimayi lapho nje akazikhona ukuthi angathola khona umsebenzi kaJaiva Zimnike mina ke nje ngizonitshela khona ngokwami ngisaqondene no live nje lengiyodlala lapha eMoses Mabhidi okulandela lapho ke hayi sasokubona kamuva sanibonani malaleli nibingelela uJaiva Zimnike la umfokamisi ngisho esebholeni efaka isport mfowethu ayashintsha elasebholeni ngubani kambe Ronaldinho lasebholeni uLeonardino wamaskandi cha bafowethu siyabonga nje into enhle kangaka eyenziwayo amaciko okanye angithi ama-artist siyakuthanda kakhulu siyakujabulela njengoba silapha khomba ukuthi ke kithi ke kuyinqazivele siyakubonga kakhulu lokho siyacela ukuthi abantu yagadla le ndoda siyacela ukuthi ngesonto abantu bephume ngothi labo nangobuningi babo bezoseseka bezosixhasa hey bafowethu impela nje kanjalo ngesonto nje siphumeni ngomningi sithenga amathikithi yonke into bafowethu isorted njengoba nisibona iSerie Madrid ngapha ngezansi sizobamba ngeMan City khomba ukuthi kukhulu esizokwenza siyacela ke bafowethu niphume ngothileni nizosiseka ithikithi nje 150 kanti futhi nangomhla ka-30 kwimpucuzeko kunjalo sobe siyisharp coma lapha abantu nje abaphume ngothi labo ongasibonanga ngesonto la sohlangana ngimpucuzeko sisishaya iginci ke manje namhlanje sisashaya ibhola
Mqhamuka nami ngitho nangu bana ngeke. Hayi bafowethu siyabonga kakhulu. Singathi nje into esiyithandayo into enhle ngoba sizodlala ibhola nje sizokukhuthaza khona ukuthi sithanda into enhle, sithanda ukubumbana nozwano na yonke into. Ngibingelela nje ngibingelela nje uNjoko lona abantu engimayamazi kumaskandi ihobosha bafowethu njengamanje ngoba ngibingelela nje siyayilungisela la sesizoqala umdlalo la esilungisela khona umdlalo wethu ozoba ngesonto nge24 kuyaziwa ke umdlalo ukhulunywa ngayo yonke indawo bafowethu sicela abantu bathenga amathikiti beze bezoyibonela into emnandi kangaka umaskandi sobe singadlali lapha na soshaya kwasani bafowethu usuwine u100,000 obekiwe bese kuthi abantu abathenga amathikiti ke bephinde futhi beke impucozeko siyabonga kakhulu i-team kaMaskandi le sizokwenza ezibukayo sure Siyabonga. Hayi sibonga konke umuntu obukele uNtencane lo okhona la eteamini yeMaskandi angeke ngichaze okuningi singamema nje bafethu abantu kakhulu ukuthi bezobuka igame izoba imnandi and amagame azobe sezingeni eliphezulu kakhulu so ngicabanga ukuthi ke kungokuqala ukuthi kube nento ekanje emculweni wethu from kudala bekhona abantu abenza umculo but kulokhu sidecide ukushintsha umculo siwenza ukuthi ube nalento emnandi kangaka abantu abazoyithola mahala ngo150 nje kuphela uthola ithikithi lakho uzoyibukela ama game from ekseni kuze kushona ilanga kumnandi kakhulu futhi ngicathi mhlawumbe nalapho kobuye kube nama performance abazowathola abantu ngaphela sikhona sibaningi uma kusalindiwe nami ngashanje ngithi bongiphatha kahle bayangisawa yabo senzela ukuthi sikhumbuza abantu ukuthi kahle wena uba. yebo ngalesikhathi kusashintshwa nje sibatha abantu sithi kubanyakaza kodwa nje singabathembisa wona kuphela ukuthi abeze kuzoba mnandi kakhulu ngo150 wakho ngeke uzuyisole Ngicela ukubuza la mfowethu akusikhona okokuqala uzobe ukuliya mdlalo kuyaba khona ngokudlula wawukhona ikuphi okuhlukile kumele sikulindele kuwena. Ngicabanga ukuthi okuhlukile kulokhu ama games aze kusene isikhathi ukuthi akhona sayilungiselela kusene isikhathi njoba namanje silana nje sizodlala i-friend game sizodlala ama game ayi2 futhi so ngicabanga ukuthi ngokwe fitness sizobe sithe ukuba ngaphezudlwana kancane kunalokho kwa last so abantu bazobona okungaphezulu kwalokho abakubone last mhlambe ngibingelela abantu njengamanje ebesibukele engafisa ukusho kakhulu ukuthi sokonakele ngesonto sizoyidudula sadudula amapiano so washaya kakhulu njoba silana nje sise Lucas Moripo Stadium Super Stadium sizo trainer siuMaskandi siphelele sonke la khona sizo trainer khona sicela abantu bakithi abahambe bothenga amathikiti ngendlela agijima ngakhona sasa ngenzeka lishone sokuthiwa sephelile umuntu ngesonto uyabona sokonakele akasakazi ukuza eVet Stadium isedrobheni eGoli abantu abathenga amathikiti eShoprite isteki ke sibekiwe la unumber 1 kuthiwa uzothola 100,000 unumber 2 50,000 siyethemba bafowethu ukuthi siyolala nayo ngeke ngasho ngathi insizwa zikaMaskandi make sayithatha le ndebe siyofika nawo kwimpucuzeko mhla ka30 siyiphakamise stage sithi nansi sibuye nayo kwamanye amagender Babongaze ngokukhahlela kabili kathathu nje ibhola uzofika usibefuzela uphethe la ngesandla. Cha angihefuzeli umntaka baba lonto nje yenzayo umntaka baba kungeyisa nje ukuthi uzothi ngiyahefuzela ngani yakwethu cha angihefuzeli umntaka baba ukuthi nje cha nawe kahle phela manje namntaka baba Cha ngibuze la insizwa yakethi kule midlalo akuwona oqala kuwaba khona imidlalo kodwa umehluko ukuthi ama team ayemabili ngalelo langa la nibhekene khona ne hip hop ngathi ziyagcina ke eGamaskandi siguqile kuma penalty ongakuthembisa abantu mhlambe okuhlukile ke esingathi singakubona ngoba kuyikhona isigameko esikhulu esithinta futhi igama lakho esenzeka kulo mdlalo mhlambe ke siphinde siyibone izinto ezifuzele ezoni in terms of fitness nozwano ukuxhumana kakhulu ngoba akusiyona ne practice yokuqala futhi leya namhlanje. Yabona nje ngizokusho ngizokutshela ziyabona insizwa ziyatheleka la ziyangena ngomningi engizokusho kuwena ukuthi hayi ngaleli yalanga cha sasingakahlangani manje sesihlangene futhi babe ngekho abanye ngoba ku short notice kulokhu siphelele uyazi ke nami uthi kunesikole uthi ngifuna ukugeza igama lami utshatha uGodi nesikole uthi ufuna ukugeza igama lakho kuMaskandi nje wonke unesikweletu siyacela abantu bethu bakaMaskandi bezosiseka eVet bafowethu ngoba kuze lento yenzeka futhi lapha na thina sikujwayele thina ukudlala engekho ihlwele asijwayele thina ukuperforma ngekho umuntu so lapha babe ngekho abantu bevalele iCovid kulokhu bavunyelwa abantu bangena estadium ngalibamba nje ziyachaza ihlwele sizobe sisho sithi umshado awulona ijele ngibe ngiliteka albambe lapha noSminnorf kuthiwa ngike ngakufonela zathi ngani sawuchatha albambe umuntu encane kuthiwa bayangisabawela abanye bemsabawela lapha na lekhuzeni eVet
ngesonto. Abantu abathenga amathikithi bafowethu isiteki 100,000. Lo 100,000 siyawulanda. Siyowudla siwumasikandi siyowubhubhudla. Kodwa ke bengakuhle bomasikandi nonke balandeli ukuthi siye kwimpucuzeko siwinile. Uyacabanga nje siye kwimpucuzeko sedliwa amanye ama-genre. Kodwa masingaka kwimpucuzeko siwinile i-trophy yethu iyobi lapha ichonywe lapha e-stage siyocela beyichome lapha e-stage siperforme khona. Sikhombisa ukuthi ithina esiphethe ngelokhuzana ama-genre ithi siphethe wonke ama-genre. Siwashaya amapiano ethanda noma engathandi sizowashaya. Vele le video ke bazoyikhuphula mase ngidliwe kulungileke. Ngiyabingelela emakhaya kubabukeli uSminnorf lo mfana kaGumede phansi kwaHlabisa. Siwumaskandi sila ePitoli. Sizovivela igame yangesonto lapho esiqhathwe khona namapiano. Sizokwenza ipractice match namhlanje ukuthi ngempela lento esithi sobuya nayo. Ngesonto nje kuzobe kunjalo. Soqala ngibanqanqa nje ukuthi abalandeli engathi bengakhona ebholeni lapha ngesonto bezosisupport amabhinga azi ukuthi mangabe khona amabhinga sisuke sisonke futhi asilutho ngaphandle kwawo. Bese kusuka lapho ke ngoLesihlanu amabhinga wehle onke eThekwini kwimpucuzeko uSminnorf uzobe khona uzobethi imali yase-Absa mabalengwe bayayifuna ba ngiye ngakufonela mabalengwe zathi ingane sayochatha ebese kuqala lapho ukugqilaza le bese iqala afika gqilaza